Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, Mamkhulu, Uthando Nes'thembu, no Mamkhulu, the Gumbis. Mina ngiyazi ukuthi lokhu bekuzokwenzeka. Ukuthi kusuke kwashesha ke kodwa. The Gumbis sabona ama-episode awu-2. And indlela abaqale ngayo ngapha the Gumbis, indlela abaqale ngayo kuThando Nes'thembu. Na kuThando Nes'thembu babe right nje behleka befika. Bahleka baze bafika ku season 2. Kwaqala ukuthi season 2 suyophela lana sekube nomcimbi khona sekutholakala ukuthi kukhona unkosikazi ohambe wayothenga ukudla lamanye amakhosikazi abengakwaqala lapho ukuba nama cracks. Sengisho ukuthi ke nisabone umamkhulu wangapha ku The Gumbis ama-episode awu-2 aku-season 2. Vele ke ngeke beze befane ngoba amakhaya ahlukene lawo. Nangendlela futhi abangene ngayo kwisithembu angeke izifane. Manje nibafaniselani? Kodwa phela nginisola ngithi vele siyaqala nathi ukuzobona isithembu lapha ku-TV abasiphilayo. Noma ke be-actor impilo yabo. Manje ke abantu sebethatha ngokuthi phela nangapha isithembu kodwa ngapha nje kumnandi etafuleni kuyakhulunyiswana kuyahlekwa ngapha etafuleni lasemzumbe kubuye kuthuleke nasetafuleni behleli bonke bebadala bengakhulumisani nezingane zibone nje hayi ngesikhathi befika uThando Nes'thembu bafika behleka nabo. Sasihamba sabona ukuthi hayi ngeke ukuthi bahleka ngempela ngalendlela bahleka ngayo kwase kuyavela ke okwakufanele ukuthi kuvele noma abathanda ukuthi bezivezele khona. Hase sabona ukuthi kuye kwenzeke ukuthula kubaleke ngoba phela ngeke kuhlale kunokuthula njalo uyabo. Manje ke senifika ngapha senithi ubayede uright uhambo usweet nomamkhulu njalo ukuthi phela lakhe ikhaya lineyinkinga ezingafani nalezi zakagumbi uyabona abantu abafani ke futhi ngiyengizeke ukuthi ke ngapha umamkhulu wanikwa ithuba lokuthi ayiprocess lento yesithembu ayicabangisise kahle wayivuma nje eseyenzile research kanti umamkhulu wethu ngapha kuThando Nes'thembu ayikwashesha. Wathi eshada vele isithembu sikhona uyabona manje kwaba kuningi mase sibuka neminyaka yakhe ukuthi isikhathi ashade ngaso kwenzeka izinto eziningi after akalenzi iphutha nobaba wasemzumbe uhleze esho ukuthi umamkhulu ngimdlulise ezintweni eziningi musane ukubaqhathanisa kodwa futhi anginisoli ke ngokubaqhathanisa ngoba nibuka isithembu ngapha kanti nangapha kade sibuka isithembu kodwa ukufana nilindele into engekho kodwa manje ayikho lenilindele ngoba elinye ikhaya leliya elinamakhosikazi amabili ngaleya kunamakhosikazi awu-4 so ukwenza akufani. Sengaba uhlobo lomshado olufanayo ukuthi isithembu mina bengithi ke nje justice for umamkhulu wasemzumbe ngoba phela naye eyakhe ijeni angeke ifane neyabayede sibathanda bobabili ke mina ngithanda lo moya wena ukuthi ngoba nakho sikhuluma sihleba kancane sekusho ukuthi siyazonda asinayo inzondo nokuphikisana nemibono yento esiyibone ngaleso sikhathi kusuke engachazi ukuthi sekunenzondo phakathi nokuba mhlambe kube khona into eyenzakalile yasibhora kade ikhulunywa unkosikazi akusho ukuthi kunenzondo suke sibeka nje umbono oqondane naleyo nto esuke yenzeka ngaleso sikhathi sibuka leyo episode noma esayibona kuleyo episode kodwa manje ukuthi awumthandisisi uyamzonda guys school esihamba Sunday school noma singawahambanga ku-Sunday school kodwa nje abazali babesifundisa leyo nto leyo umoya wokuzwana nokuthandana. Manje yini masenzoba abadala senibuka uThando Nes'thembu nize yini manje senizoxova ama-TV shows nivume ngempela hayi kodwa sivale ke le video la ebengikusho ukuthi abafani vele namakhaya abakona abafani ngeke kuze kufane
usuzosho ukuthi hayi kodwa unomoya omuhle, naye umamkhulu unawo umoya omuhle. Ukuthi phela lokho kusuke kumcikile ngaleso sikhathi njengoba uyathanda nje ukuthi waze wangicika, usuke ecikwe yileyo nto. Lokho kusuke kumcasulile ngaleso sikhathi, usuke ecasulwe yileyo nto. Mina ngiyabonga, ngisupport, ngiyabonga, angiqedi. Bye bye.